Lokhu kubhema ngqo. Akubona abaculi kanjalo. Engacula kanjalo izinto engekho la. Ngivele ngabona. Hayi, kulungile, bengibona iy'nwele phela, baye bathi babecula balengise namamopho emakhanda. Kuzofanele ukuthi siqhubeke. Abakhona isithi lakho likhona lilethelana kufanele ukuthi nabantu benza kanje kanti wesho akho shobela sifuna umuntu ozohlala phezu kwekhona asenze lento esifuna, okay? Amandla mfana wami, uyikhansela langempela, msulu kanyoko. Hayi, uyikhansela impela lasoLundi wena, uyinkunzi. Amakhansela onke ehlangene nami athi afuna ukunyiza, ngawatshela ingquza ngawunina, kanti nawe uyinkunzi. Hayi, sengifike. Alright, ngizokufonela ngikutshela, ngifuna ukuphinda kaningi, ngifuna kuhlangana nonke inhlobo yekhansela elifuna ukubambela mina, ngiyolinyisa njengoba ungasinyanyisa koluni, ngibanyisile vele ya. Kusuka manje. Sengafika noma yinini. Ya. Bangikhumbula abantu bakho lolu. Bafuna abantu bakho la. Bengidlalise bele sengamakhansela. Yebo, umsunya unina ngisebenyile, ngifikile, ngizofa ngingaswenkile kunyiwa. Ya. So Angishele misongo lento, hayi ngeke angisuza. Akusuza, akusuza mama. Mama, thatha microphone, mnike microphone. Okay, bona mgisho igama lakho ngoba isikhathi sesiyabaleka manje. Nazi indaba, sekufanele siyoshisa inyama. Sidle inyama, ngathi namhlanje solala ngenkomo. Into Bengicela ukusho ukuthi ngiyaqala ukubona ingane ngamanono. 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 Siyabonga Mfundisi. Siyabonga Mfundisi. Uyabona, ngimtshelile ngathi ngiza nenye into ngethuba. Angiphe selector, my selector. Manini bhekani ngala. Niyabona bahle kanjani? Bahle ngale ndlela baze bajabulise nawo. Sikhulelile, sikhule kanjani? Hayi fana uzoyijwayela-ke nje le. Banike i-microphone. But ngicela ukuthi kuphendule oyedwa nje mina khona sosheshisa. Awuthuma nawe ungaphendula uma ngabe uwa. Sengicela ukuthi amagama enu njengoba nalo abanene niqale nini lento nenzayo? Nimisele kwenzani? Yini ezonithuthukisa ukuze niqhubeke? Nifuna ukuxhaswa ukuze niye nibe abadansi abangenela ama-competition aphezulu noma ukuze nibe abadansi bomhlaba? Nifuna abantu abazonixhumanisa nje nabadansi noma nabaphathi bale mdanso le. Angithi le yini i-ballroom dance? Yini ke wona nomntu? I-ballroom dance. So kule ballroom dance ngifisa ukuyibona seniphezulu seni-on top njengabanye abaculi njengabanye abadansi esithi babone koma-TV angithi. Ukhona siniholela la ngithi. Okay. Sicela ukuthi leyo gama le mpendulo yenu ngizoyigodla manje ikhona impendulo yenu. Sengiyibuzile professor kodwa ngizoyigodla manje ngicela niye lapha. Ngicela niye sheshe mkhulu. Ayi. Ayi. Yabona manje. Sicela ukuthi hey khona umfana ongifanele ngiyamazi professor. Ah, okay, ngicela ukuthi uprofessor nyana ngoba lo uprofessor. Ngiyamazi uprofessor. Yabo uprofessor lo ocula ikwaito. Awuze nawe uprofessor uze la. Uyafana noprofessor lo mfana. Abingelela, abingelela. Sanibona. Yebo, usabelo lo amulathi sibongo. Le ntambanani intoni. Kusenkana nje. Angoma lapha, angoma lapha. Khona umkoletayo wasekuphumela manje. Ya. Uzobapha ingoma ethi khuluma nabantu, khuluma nabantu. Angizobapha ingoma ethi mabhebeza ngibize umnandini ngibize embizweni. Ngibona umuntu into uyayifila lento yakhe. Kusho ukuthi uyayithemba. Uyabona umuntu uma evele le. Sabhesa qonda ngqo. Sathi ngiyaqoma. Yes. Yabona mfana uyisoka. Uphi? Isoka. Hayi wena, umculo wakho. Hayi wena. So, Angiyabonga Prophet. Yabona mayenza lo mcimbi onje Prophet, khona abantu abanga-understand. Hayi mina ukuthi vele sengize ngayithola uNkulunkulu seziwanyela esandleni. Ngalithola ikhole elingezukumbangela umsindo. Into ezokwenza phela shaya ibrayi yomhlaba kukunuka inyama. Hey baba imali ngeke uyenze lutho baba. Abantu abanemali bayahlupheka. Ngoba bazi bayoyisebenzisa kanjani. Bazoyidla nobani. Bazala iy'ngane bembili. Umuntu beyifunde kuma emavasithi bese baba ney'ntamo ey'nkulu bebebuka omakhelwane bebulawa indlala. Kodwa Angimthela nihlophe kaProphet. Emadoda amikho nendaba. Bahlupheka benemali abantu emnyango. Ngeke hlupheka Yabona uma ungafuni ukuhlupheka, sebenzisa imali yakho mntakwethu nabantu. Yes. Uzoyibona kayipheli. Hayi kancane. Hamba bawo. Yabona manje mthatha ngiphethe manje. Ngiphethe usiba sami. Ngicela ngingakhulumi nikhulume. Yini manje sengingomkhulu? Alo? Alo? Thatha futhi zishikane basedaweni elibabubane. Ngibona nonke. Ya unatho kaDube ke lona la ematshana. Akuyena elibhobho ke longikhuleka komthetho lapha ngilandela inkomo lamkhulu. Angifane number 4. Animphela nihlombe mkhulu mkhulu. Bese silalela uhlobo ngohlobo lomculo la. Babo. Yebo baba. Hayi, aningami isikhathi eside la, ningabojwayela ukuzoma la. Yes, Professor. Ningami isikhathi eside lapha, ningazojwayela ukuma la. Bengenza ukuthi nidlule nje bese niyahamba. Yes, Professor. Lo umakoti womfana wami lo. Yes, Professor. Ngahlaba unina kwasele kumfana. Yes, Professor. Ngenza sure ukuthi ngiyamhlaba unina kwaqhamuka umfana. Unendodana wena? Nangu uhleli, nangu uvuse emotweni emhlophe. Uphi? Nangu emotweni emhlophe. Abambona bani? Hayi, gcwani, bembone kwenzani. Nangu umkakhe. Awusondele umkakhe. Woza lapha. Esondele, ungasondeli wena. Awu, mfana. Yeah. Ngifuna ukumzwa lo mbambe. No. Umkhwekazi ke lo womfana wami. Uyikhansela futhi olunye. Awu. Lo. Shaka lihlabe kuyo. Kuyikhansela. Ngibagqakaza bebuka olunye. Yithi msunyonyoko nizowusho ukuthi nithanda ningaphumi. Ngiyabahlaba ngempela mfana wami. Into uthi njalo wena udakiwe. Ya, cha khona okumfana wami kuyakwazi ukudala iy'ngane. Babili abafana, umhlabe kwamsheshisi. Hayi khona omunye manje umfana ozayo. Ozayo. Omunye ozayo na. Ozayo lo. Ha? Ozayo. Ozayo. Hayi ayihlabe yakhe iyahlinti. Ngamnika imbiza cha, angibona isilima mina. Akasebenzisi indaba zamaphilisi. Ngimnika imbiza cha phalaza khona ezoba nesifuba esigulekayo. Ngoba ufunzwise ngiyahlaba. Akuthi mina nje bangenangane nje Professor, ngingako bayingako sengilate. Ha? Sengilate. Awu angishaye ngembiza noma. Usulate. Ngiyakuzwa. Ngoba mina kusasele u-15 wakho ingane lapho. Dakiwe ngincane ukunyakaza. Unokanyoka. Hayi, phindele mphunga lolu. Phindele uzolala ekhaya. Ya, mkhwekazi. Ah, madoda. Umfana. Yes. Ngisho ukuthi nami ngelo. Lokuthi ngambona. Mkhwekazi ali. Umfa kabani? Usho ukuthi umkhwekazi umlingani kabani? Usho ukuthi singalingana. Hayi kulungile ngiyalingana. Ukusho ukuthi nje sengingalingana. Hayi sisho ngobude uma emi la ngimi la. Yes. Hayi ngibonile ngiyalingana ngiyalingana. Hayi ngasaphenduka ngiyeke. Hawu. Kodwa sisiyami. Niyalingana Siyabonga noma baba, siyabonga Professor. niyalingana. Siyabonga Professor. Okay, lalela. Okay, baba please. Okay. Madonna lo from Mgababa Ntambanana. Mfefe from Ntambanana Mgababa. Bazokwenza into yakho. Thank you. Basuke bageza, asebaby singabageza, awusole iziphongolo njengempongolo, hayi sho bafethu. Kuzokusiwa ukuthi lapha phezulu nalapha eceleni nakubi nakubi yonke indawo kugcwele konke la ngenxa yokuhlonipha. Ngicela nishone ihlobo ngibonge umsindo kakhulu. Okay, into esiyenzayo ke manje Sirat, Kodwa i-album ngirikhode eDurban kwa-MOM. I hope ikhona abamaziyo MOM. Yeah. Mhlawumbe kwengoma. Bengicela udedele number 8 baba. Step mama. Hlukana naye. Ngicela ukumtomula baba. Tomula. Uyoboshwa ilungelo lokukhomba umuntu ukuthi unegciwane alikho. Ngiyazi ukuthi abantu banegciwane bonke ukuthi alilingani. Khona igciwane elihlezi emehlweni ke khona igciwane elihlala emehlweni vele musukulu ubukhomba phela. Oh. Alazi kukhona igciwane elihlezi engqeni kulo. Angazi lutho. Oh, uyayihlokoza. Oh, uthi wena. Useyikhombile. Okay. Ugiza kwakhanyile lo ngapha eNtambanana, iqembu lami Cool Boys. Njengamanje ngizocela uMr DJ ngidlale track number 9, please come back home. Mnikeni ihlebe elikhulu, mnikeni ihlebe elikhulu futhi. Uproducer wami lona uKhethani mkhulu mphela, uproducer wami engidlala naye. I produce, he is my producer. Every Saturday, Sadala Ikhola FM, Rika imbizo bapenshani. Umuza tu Cool Boys yona. Mwakhulu bafethu teo. Thank you, Mr. Brother. Ngifuna ukubonga ngalo limi mcimbi. Ngifuna ukubonga ngalo limi mcimbi. Ngifuna ukubonga kwena kufanele ngithini. Kunuthi uyabonga nje ukuthi kuphela. Sharpless. Sharpless, ever living seller. Protect. Protect. Hayi, kulungile. Ngoba ngifana mezana. Upholo ja akadede masinyane. Yes. Akadede ukuhlala eyamele endongeni, akebingelela abantu agoduke. Yabona njengenkunzi. Ya. Ucela ukwethula. Sethi thina kulo sicela ukumethula. Hayi methuli. Sethi thina inkosi manje sicela upholo ja. Hey madoda, ngiyamkhumbula uLakhidube. Ngiyakhumbula amakhosi alale uLakhidube. Uyabona-ke manje siniphindise emuva sanitshengisa ukuthi sekuqhuma manje imbewu-ke manje akalalanga ngobelele ngomqolo kodwa manje sekuqhuma imbewu-ke manje siyayiveza kithi manje nesilumo mfeleja kambe mfeleja isihloko sale ngoma sithini? Still fighting. Oh, izoyakula ngethuba. Yabona manje phela simfaka Okay. I know. The song is called Soul. Okay, sembona. Sejane. Sengikudle noProfessor umhlaba wonke. Wathi asibuyele ekhaya. Size empangeni. Sizobakhombisa zonke le ndawo esiyigudlayo esihambayo. Njengoba sihamba nesigudla umhlaba wonke. Sesibuye ekhaya sithi ngoba uJanuwari anithi anishayizana ngithela uProfessor Gumede izandla. Okay, thank you very much. Bye. Hayi, asehle ukunyaka indaba ye-ANC neNkatha. I-ANC i-ANC, iNkatha iNkatha, asahlangabezana lolu lwabishi. Esihlangabeze nawo, asithuthuke thina ngezomculo. Asiyeke ngepolitiki, ipolitiki awuyidli, awuyenzi next. Hayi, izuzisa umuntu oyedwa ipolitiki. Hayi, bonke abantu bavotela umuntu oyedwa, adla adla bese kubhoshela kubantu phansi. Lwabishi le, hayi. Hayi. Awukazi ukuyosodlala amaduna, uyabo. Sekubhale iy'nkunzi. Manje ngiyakhuluma umthetho wami angihlezi. Ubaba wakho usekhona? Asekho. Uma ngisekhona? Ningaba ndawonye? Ningaba ndawonye? Yebo. Ah, alright, kulungile. Yenza kuphi ekhaya? Sefile. Kuphi efile? Umama uyo? Yebo. Yebo, mfana ungabazi. Yebo. Khona laba. Abakho laba? Yebo. Ma, oh, mina ninyalo zingane kanye kanye. Akasikhulumi, khuluma mama ngqo. Yebo, umama walo ilo ngapha. Yebo. Owakhe ilo ngapha. Yebo. Omama benu. Akusondele lapho mama, sondelani la. Abalamani. Balamani. Yebo. Oh, ingane niyezwana nina. Yebo sir. Yebo. Oh, nengane ziyezwana. Niqome intolo eyodwa. Nashada. Oh, omama basekho. Yebo, enze umfundisi ukuthi Umfundisi wani ke esikoleni noma? Yebo, esikoleni. Hayi, bengicela ukubathatha esikoleni bafundise. Yebo, siyabonga. Bafunde bakho. Lengowabili. Kuphi nendawo? Ehlangwini esikoleni. High school ehlangwini. Malini efunakala esikoleni? Hey, ngeke ngempela bafuneka neyuniform yonke. Cha, ngithembi nemalini efuneka esikoleni. Awazi lutho umdala. Leyo mali khuluma Malini efuneka esikoleni? Unya 150. 150. 150. Hawu, ngane yomsuka. 150. Amthathela wena ufakele ingane yentombazana. Wena amufakele yomfana esikoleni. Bashayela ihlobo. Alright, lalelani. I-uniform yabo bengicela ubathengele icathulo zesikole wena. 1, 2, 3, 4, 5. Icathulo ka-R500. Ya, ezomfana lezo. Ezomfana. Wena intombazane Wena ntombazane u-R400. U-R400 lowo. Ntombazane. Ngicela niphese elikhulu. Okay. Yabona eba. Yaba. Okay. Sekanike manje stage. Ama-artist yami lawa afana la. Wena mama. Manje ngizokudansa. Yeah. Ngizoyikhokhela mina ningifonele. Wena uthungisa ingubo yakho yokudansa la kubathubi la ebangeni. Bahambe uyofitha, nawe uyofitha. Ngiyazi na kunesibakhule. Mina bese sibayisa kubafaka lapha lama-competitions la. Hayi, bayakuthi ngibonile ukuthi hayi ngoba sengizos. Kulungile, abaselihloko labantwana. Vula ikhona FM wena njalo ulalele ukuthi ngizawuza nini. Uyabona nje khona lezi khona umhla ka-20 bani 31 nomhla ka-1 u-April khona iwenzeni lapho lingumhlanu. Bengifisa ukuthi sibe singanjalo sila wonke amakhwaya. Bese sikhetha u-top bani, u-top 5. Phinde sikhophe top 10. Bese sivale. Sime. Usuyawoninga. Ya, mina-ke ningaboshwa, mina ngeke ngithuke yonke le nyakanyaka amaphoyisa umsunyonina ehlangene namabhulu. Inquza leyo. Anqobe, ashaye ingoma bani. Yeah.